Webafowethu uDubula Mbatha ushiye angalazi kuKhuzani Mpungose eveza nezinto eziningi ezithinta ke uKhuzani. Angifuni ukuthi uzwe ngami mbona semakhaya nanti udaba olugcwele ke khona la kwesiqiniseko esemedia ke awuyizwele. Ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke ulike lama video ke engikwenzela wona. Thokozela ke nanti udaba. Bambeni kanjena ke ngifuna ukunitshela enye into futhi. La hlukanani nalomuntu lo. Hlukanani nalomuntu lo. Lo muntu niyazi ukuthi ungcolisa everywhere. Abaculi aphila nabo ngokwamanga baphi kumanje. Baphi kumanje. Hayi kulungile. Siyazi ukuthi na ingoma le kuthiwa ingoma kaZwelonke nani nebhola leli. Sebasebenzile abaculi unakho. Hayi usudlile lapha abaculi wendoda. Udlile kubaculi unakho. Ucatho lolo. Abaculi mina ngazi bakwethu nabo yini. Hayi okay ake ngafaka abaculi. Kodwa nje bafowethu angina hayi man nani baculi hayi bafowethu hayi man hayi. Alibo nje yonke lento leyenziwa lo muntu wenu la. Hayi kulungileka ngikho lapho ke lezo mazike zaphutshuko nosola mina. Nkodi sihlale sikubona upost lapha epage lakho post lapha epage lakho ivideo yakho ngabe yini osukuyiposta uthi ngakapheli ngisho few second or 1 second ingakapheli kwayona ivideo yakho lento osukuyipostile sigijima ko 1000 likes 2000 comments what abantu abangakanani kanti abahlale belindele wena ukuthi uyapost bafuthi madoda yazi lezi ndaba engibhutshuzayo lezi abantu abangakanani kanti abahlale belindele wena ukuthi nje ngingakapheli second akapheli ngisho second ngoba kuyinto encane kanje ke angazi ngathi incane kangakanani le yanto singapheli ngisho kuphela isecond dudlu wena usunamala yakho 2000 what hlukana nokusenza abalandeli bakudala mgodi hlukana nokusenza abalandeli bakudala mgodi lama Blue Nation lawo ohlala uwasho siyazi ukuthi thina imali yakho le siyakwazi lokho siyakwazi ukuthi wena ama likes nama comment window oyithengayo le siyakwazi lokho futhi ngeusizo sithini mawukuthi nginamanga lokho iphi ingoma yakho ekuthiwa nje ina 20 million ku YouTube ngoba wena nabalandeli abaningi since waqala ukucula ngabo 2011 12 10 yeah somewhere there waqala ukucula lapho iphi ingoma yakho kuthiwa ina 20 million viewers ngoba nabalandeli abaningi labathi beloku unesikhohlisa ngabo lapha makuthiwa kunomcimbi lapha wona lo mcimbi kamcineka lona baphi labo balandeli labo ngoba kwakuba angithi nanti kuba Blue siyakwazi konke lokho ukuthi wawusuka wena uthenga abantu ba printele igibe lapho uqamba manga ukuthi ibranch yapho uhlukanisa igibe siyakwazi konke lokho kodwa ngosizo sikhulu siphilisa amanga mgodi mbuye ngizela mgodi uma uyiqhathanisa wena nentibane uma nje uyiqhathanisa nentibane ubani othandwa abantu phakathi kwakho nentibane uma kukuthi uthandwa abantu wenziwa yini ukuthi mawuperforma bese kuba nama minute kathibela nje yedwa kwenziwa yini lapho ayafana ingeke hayi mara nation ningikhatha nocatho madoda kwenziwa yini ukuthi unikeze uthibela ama minute akhe yedwa nje ayikodwa umthandeni bafana niyangazi nomfumane nayi ayibhuli ya ibhuli yabona amakhulu ayibhuli ya yala nduthibela lehlathini la wombeka khona lo mgqume khona lapha kumagidango wamthatha wathi hihi qede lapho itrend yadliwa uthibela itrend ukuphi wena hey mgodi basoba mgodi siyazi ukuthi thina ngoba uzokhipha nje ngenakho nge15 lezi kade uzisho siyakwazi ukuthi ubhizi phansi phezulu nomthandeni umthandeni dise ulwa kwenzakalani Big Zulu utheni weBig Zulu wathini uBig Zulu uCasper Nyovesi kwenzakalani
Kuyipi all right what wena siyakwazi sikulindele futhi lokho. Okubhlungu kakhulu ke ukhuluma nomuntu ongenandaba nawe. Lo muntu akasena ndaba nawe. Lethi wayiphuphele kanje. Phuphile mgodi uphela inkani. Phela inkani mgodi ethi usukwazi nokuvula live nje wena ukhulume indaba zokhozi. Engani wena kade ujola khona okhozini lapha. Nobani wakwathi mgodi nyanya ukhozi enzani. Umthandeni wabheka indaba zakhe kuphela. Nakhona futhi sisihloniphile isinqumo sakhe umthandeni mayengabe ethi ibrand yakhe izobuyela lapho okhozini. Sakuhlonipha lokho njengabantu abathanda umthandeni. Sakuhlonipha lokho ukuthi umthandeni ngobe seshilo wathi yena uyibrand sokuhlonipha lokho. Futhi uzolihlina ukhozi umthandeni. Njengoba bebhizi nje bamdonsa buka nje uthe kade wina inakho iaward lenkulu umhlaba wonke ejikelele enkulu indondo. Kade kwade follow bamfuna lapho okhozini. Kwathiwa waza mthandeni. Waza ku-interview mthandeni. After lapho wena usuwazi ukuthi ukhozi liyanuka. Akethi usungcolisile ukhozi. Namanje abangikhuluma nawe ubheke nje. Maybe mhlawumbe awungipha ama-weekend awu-3 awu-2 3 ubone ukuthi ngeke bembizeni futhi lapho okhozini umthandeni. Angithi sebezama ukuklina lamasimba lawo washiye lapho okhozini namgodi. Lezi ndaba madoda kodwa mara nation ngikhatha nalolu thathu nana madoda. Ngibuye ngize la. Ulifunani ipage lentibane mgodi? Yaza ngilwi nawe ngifuna nje ukukutshela kahle. Ulifunani ipage lentibane mgodi? Wena siyazi thina ukuthi wena lo sukuposta lapha epage lentibane. Siyakwazi lokho ngoba ngifuna ukukhipha kule ngqondo yakho owazi ukuthi singabalandeli laba bakudala nje asibona abalandeli bakudala thina singoDubula thina. Uyayibona lo nto le? Ulifunani ipage lentibane? Uma kukuthi yithi ngikuprovele futhi. Uma kukuthi uyaphika lokho ngisho ukuthi wena lo poster epage lentibane. Cela ukuprovela something. Ngicela mgodi ungikhiphela ivideo yodwa. One video yentibane i-interview King Zoso obhanyazile ngabe ogwajo be-interviewer untibane ekhuluma amagama wabhekisa amagama amabi ewabhekisa kuyinakho usikhova lamagama lawo ke wabhala ephejini lakhe ewabhekisa kumthandeni. Ngicela ungikhombise lo video leyo bem-interviewer untibane ekhuluma lawo magama lawo eke wakhulume ephejini lakhe. Untibane thina simazela uma ekhuluma nala ama-TV lawa esuke ehleka kuphela. Asimazi thina untibane okhuluma le nto leyo soyikhuluma lapha. Siyakwazi lokho ngeke usizwe sikhuluma. Siyakwazi lokho ngeke usizwe sikhuluma. Siyakwazi futhi mgodo ukuthi wena mawuposta lapha ka TikTok nakho kwa Facebook siyazi kwa Facebook ukuthi ayenzeka amaphoqoza. Uyasuka lapho uqeda post lapho video yakho nansi 4000 what comment or likes what. Siyakwazi lokho. Why le nto le ingenzeki ngapha kwa TikTok? Angithi uyazi ka TikTok ukuthi kufuneka wena straight. Uyazi ukuthi phela kwa TikTok akusebenzi maphoqoza lapha kwa TikTok. Usebenza i-account yomuntu lapha kwa TikTok. Uyenziwa yini mawupost video yakho lapha kwa TikTok ingaqhumi ihlale njenga Facebook? Hlukana nomanga mgodi. Asibona abantu bakudala thina.